ke eno first floor, no ground floor, no second, no first floor, no third floor, like it way. Bahamba behlangane kodwa kungcono ke sesibatholile manje. Yazi ukuthi suku manje red is in blue. Emhlanga sesisukile City Hall. Bahambe ngo9 bethi base breaking. Kwathiwa ukwenza umasipala akwazi ukuthi no DOT bekhulume kahle. Ukwenza idocument ngoba kuthiwa kwenziwe istatement. Shothi uqale ngo9, 10, 11, 12, 1. Umhlangano physical manje obu physical ucishe bo 4 hours noma u5 hours owe statement phinde bo 5 hours. Sinama acishe bo 10 noma acishe bo 8 ihleli. Kodwa ke asifuna ukubakhulumela si live on Facebook. Kade sihleli sikhathele siyozela asizwe ukuthi isiteleka sekhona isiteleka sikho kodwa singafika esitelekeni khabazela namba obhuti namba abafowethu iTheku sikhuluma ngeSouth sikhuluma ngeNorth sikhuluma ngeWest sikhuluma ngeCentral lonke iTheku nithi ayisebenzi asiqale la singafika ukuthi yini enifuna umhlangano ongaka nikhuluma ngani onamasina uthuwa no crime scene no crime scene yini le eyenza ukuthi ihlale isikhathi eside kangaka hayi nongalo sibonge isineke sakho wethu nabanye ozakwethu kwimedia mase ngibingelela ngale ikhathi futhi ichaza ukuthi abantu bayathakatha abantu balele manje yes kodwa nje besifisa ukuhlala umhlangano nomkhandlu nabantu abathatha inqumo nabantu abathatha inqumo na kwi Department of Transport yes bekuyihloko nje eingatheni kodwa ezibalekile ukuthi sisebenzisana kanjani ukugwema ihlaya elibukwa umphakathi nabagibeli sithi siyasebenza imoto ine permit isiya impound noma ine permit sithi siyasebenza kuqhamuke omunye umthetho esibona ukuthi lo ayi ungathi wakho emgaqweni namanga ke asusela inkinga eClermont singakaze sibe nesimo ngempela esihlose ukuhlukumeza abantu esibagagula njengabantu abayizamelayo nabo yes e-hailing Uber Bolt isihloko sodlame besizosiphika futhi sizocela ubufakazi kuhulumeni kwaba nokuvumelana lapho ukuthi cha kuthatheke ngesinxele but number 2 impepha mvume siqikile ekutheni kunenkinga lapha ebhodini 1 igazette sivumelene ukuthi ayilungile savumelana ukuthi nebhodi alikho kunomlungu ke ubemisa igama lomthetho ethi uphethe imali uzoqinisa isandla azoyisekela into angayizwa kahle hle ngokwemali umbuzo omkhulu ukuthi uma wena Department of Transport kuneyingqushunqushu ema-office akho ngempela uzosimupha kanjani yes namhlanje kube nokuvumelana ukuthi akhona amathize uthi awaqali manje madala nomasipala weTheku nawo sawunika umphako wawo ukuthi sifisa ukuthola incwadi zama rank stand ayiphumi kuthiwa kugcwele kamasipala okugcwele ema rank okugcwele kuma holding area sesibavezela ufakazi ukuthi njengoba nithi kugcwele nje kunemoto ezino30 years zahlala kunama owner kade aphuma emateksini aye ema trucking namanje ku system eno akhona la uma owner kugcwele wona mina nifunde emaphepheni ukuthi kugcwele aniyenzile inhlolova noma isurvey ukuthi ngempela kugcwele yini noma cha nokuthi ke nifuna ama rank permit yini rank yipi rank engakhonjwa umasipala eqatshe ngayo njengoba sino 12 months ama toilet engahlanzwa engakhokhelwa engekho esimeni nje ukuthi abagibeli nama customer angaya khona ama rank anama pothole awakhanya ebusuku
abantu bakhuthuzwa amaphara ngoba kumnyama makwahwalala, kodwa ngala umasipala ufuna ama-rank stand. So umthetho unganxanye, uhulumeni uyahluleka ukuyihlela ngokomthetho, siyawuvezela, siyawubuza, uyavuma. So sinengxaki yohulumeni oyigaba ezimbili. Khona uhulumeni owakha imithetho othi applyani uthatha o600 uphela unyaka uno 600 excuse me, abahleli engithi mina for sure fana ngabe sekune interest kulabo 600 bama application angakaza phothula, iyavana lo interest. Njoba ngalana sixawe nawo SA tax esithatha o600 nje sayonikela lapha kahulumeni. Gazette ayilungile, ibhodi alikho, mawufika ebhodini thiwajika niyoqoka umuntu ozonilethela izinto zenu. Siyakushwama lokho kuhulumeni lokho abakhona omusha ukuthi mawuyo applyela into yakahulumeni uyo applyela mhlambe ipasi, uyakwazi ukuphathisa umuntu mawu applyela idocument yakahulumeni. Uma uyokwenza ilicense yakho ngoba kufuneka isithupha sakho ne-ID number yakho, uyakwazi ukuphathisa umuntu uma uyo-applyela into ezokhipha iphepha elinamahawu kahulumeni. Iyabhalwa inotice kuthiwa kuswela kusasa ningezi la ebhodini, qokana umuntu aniphathisele ama-sensitive documents enu. Ela siyakhompyutha la ku-association futhi uma uthi wena ngiphathise omunye umuntu cishe azoduka endleleni lama-documents. So uhulumeni-ke besingalwi nawo, kodwa-ke kulo 14 days bese usondezela ukucushisa nathi futhi usicushise ngalana ukuthi ukuze kube nempucuzeko ne-operation ezosiza umphakathi ngalokho esibange emgaqweni no Metropolis onegunya lonke lokubopha, kodwa unga-understand ukuthi ngala asitholi iservice ema-office ahulumeni, iy'mali ziyathathwa. Yes. Emnyango ngoba phela fanele siphinde sivuke siyithele ephoyiseni lithi uphetheni, ngithi hayi ngisene-receipt, hhayi ya-November last year. Iphoyisa alisho ukuthi hayi le nto faka biyo 3 months noma yo 6 months, shaye u-over iphoyisa liyifake kwi-trailer or i-rollback imoto, fike enzansi kuthiwa hhayi sokubona kusasa, kuphela u-3 days no-600 obhajwe lapha, usunemali manje ey'nsuku ey'ntathu yasephawundini ofanele uyikhokhe. Funa-ke manje uyoginqa iy'thupha, ungcola iy'thupha zakho ukuthi wena ungazi ukuthi ubungafisi ukuba compliant, ubufisa ukulayisha ngenkani. So ngoba-ke kuvele ongazi ukuthi asinakeki njengoba kade simemeza sikude, sithe cha ngoba ungathi vele iy'mpepha vume asinazo, ku-obvious siyavumelana ayikhiqizeka ngemumva, sinawo u-30% mhlawumbe onazo if not 40%. Yini singami kuze kulunge iy'mpepha mvume? Yini umphakathi noma abagibeli bekhale lesinqumo sethu ngoba ibona nje abakhalayo ngesikhathi sivalwa amaphoyisa? Yes. Bethi zama enye imoto edlulayo ngena lana, uma ingaqhamukile igcina ishayelo umuntu oyingalo yomthetho ahambe yodeliver abantu erenki. Angazi noma uma usuyiphoyisa indaba ye-PDP ayibisasebenza, angigcwele kahle emthethweni. Angazi uma kwenzeka ingozi lapho umshwarensi uthini, uthi wena hayi le moto ibisihamba iphoyisa, kodwa ngazi noma ne-PDP noma cha makube nenkinga. Izinto ey'njalo nje esithi thina njengabantu abampisholo besithi ake sivalelane sibukisane ngoba besinento ebithi kwawona lo hulumeni phela owethu. Yes. Sike size kuthiwa uhulumeni ithina. Usuwabalileka amahora-ke ukuthi kuswela ngo-5 besiqala umhlangano. Kwaphela u-5 hours uhulumeni wathi ucela ithuba lokubhunga uzohlela iy'hloko. Yes. Ababona ukuthi bangayithumela kuthina siyifunde
angikwazi ukuyigagula manje ihloko Yes. kodwa engikutholile phezulu hayi MEC besingahleli naye kuloya mhlangano ubengekho kodwa mangilandela ihloko ubhala ongazi ukuthi ubekhona manje thina sisebenza ibhizinisi lana asifune dumo asifune kuvotelwa asifune ngconywa kodwa bese sibuka nje ukuhlukumezeka okukhona phakathi kwethu nabagibeli zonke nokubophana nokukhuluma kabi ke manje namaphoyisa akametro ngazi ukuthi kunengxabano kanti umoya wethu awukho kuyingxabano asinayo ingxabano nohulumeni asinayo ingxabano nabantu be-e-hailing asifune kubambana ngezandla nabo besizama ukuverifya nje uhulumeni ukuthi umthetho mgomo wezokuthutha la eSouth Africa siwufunde ongazi ukuthi ubhaliwe ukuthi mawuzothutha abantu uthola inzuzo fanele ube ne-operating license. Yes. Besibuza futhi phela kubantu bakahulumeni abaholela wona umthetho ukuthi uma ke uno-Uber noma une-Avanza noma une-Etios yini wena manje kungazi ukuthi uyahluka kuthina kuvela ongazi ukuthi i-operating license ayisadingeki kuwena. Lo mbuzo awuhlangene nokushawa kwabantu noma ngokuthusa kwabantu o isimo esenzeka emaponyamo ukuzama ukuvezela nje umgibeli ukuthi besazi ukuthi nje ufika u-Uber uyakwazi ku-request uze kwakho ukuthatha ibe babili noma ube wedwa ngoba uya-afforda kodwa bese singazi ukuthi sekukwazi ukufika i-Etios inithathe no-6 or 8 every day kwakho akuseyona le ndlela yama-app noma le ndlela esasiyamukela thina uqala u-Uber sase siyalandela ukuthi kwamaphemithi unawo yini u-Uber so sinaloko kuduka ebesinakho engathi sikuzuzile kulo 5 hours ugovernment uyawavuma amaphutha Kusho ukuthi kusasa siyasebenza ngoba nivumelene. Ziyaqala hayi nje kusasa ziyaqala manje. No nina nisebenza emoyeni niyasebenza nina niyintatheli. Oh Ya njoba sivalile thina siqale kumamenko akubanga yikhanda noma umqondo kaNgcobo eMlazi noma uMkhize eningizimu noma baseNorth noma sibuye kwisigcawu sepolice ekuthiwa amamenko lama regional 5 ahlale namamenko namhlanje achaza isimo sawo khabazela bacela imvume so makuthiwa sibuyele emgaqweni asizokwenza entabeni lokho cha istatement sithi senivumelene ukuthi i-statement si proposal ukuthi ifundani ukuthi thina njengohulumeni ngokubambisana nani singadlula kanjani futhi ingcindezi zethu ayifani ngithi mina kuwena ke Msweli kusasa nginenkinga yokuthi masibuyela bese kufika umuntu athi nakho ke ngine receipt naba bangenza ukuthi sengiyoginqa sengiyaboshwa nginayo lo nkinga ngoba phakathi kwamabili sesisebenza ngokuthi seliyaphuma ilanga manje sesikhathele so umbone besinawo ukuthi cha akho umuntu vele singamtshela ngale khathi ukuthi khona inkulumo enhle noma embi bebihambile ukuthi nje imoto ayivuki kusasa ngiyacabanga ukuthi nezikhulu lezi zakahulumeni ake ziyophumula ekhaya mhlambe zisondezele uMEC esimhloniphayo ngoba bamfaka la nto bengekho nathi emhlanganweni mhlambe besinika ithuba naye apholishe lezihloko ezisele khona izihloko ezisele nje obonayo ukuthi ziyamdinga omunye umuntu onama blue light oholayo ukulungisa izinkinga zabantu simsekele simchazele ngoba ngeke sigudle ukuthi uhulumeni wethu ngisho ukuthi uhulumeni wenhlanganisela kodwa siloke sithi njengoba sikhokha intela lo hulumeni owethu sesingabukisana ukuthi ngoba vele besithena izinsuku ezimbili hayi siyophula isigqoko futhi kubaphathi bethu ngoba lento asiyisebenzi ngephanga noma ngokuthusa umuntu sihamba nje ngerule book ukuthi kuno association kune region kuno EMTC
sisusenzansi kade Carlos Association no Clermont ukuthi naku senzelwa into esingaze siyibone lokusaba khona bayinyusa sayisa kuma region yafika lesigaba sethu sesizoyihlehlisa nyova ke manje ukuze kube nokuthula nozinzo kodwa nje okwamanje kuseni mangithi ngiyafunda nje obufundile lapha kusafanele siphinde sichibiyele lapha ihloko engahambi kahle nje obusho nje isihloko phezulu siveza inhloso ukuthi akubuyele emgaqweni asivezi inhloso yokuthi akulungiswe inkinga bese ngasekugcineni bese sithi ke kodwa singabuyela ngalendlela so lapha idraft le sizoyichibiyela lapha idraft le uMEC omele thina abantu abampisholo akwazi ukungena lapha ngobubengekho uchibiyela lokho esizokwenza asinankinga nomthombeni uyakwazi ukusebenza nabantu bemboni ngicabanga ukuthi ilelo khona elisalile ukuthi njengomuntu oyinhloko officially under uDepartment of Transport angabi khona angabi ingxenye so umnika lelo thuba ke kuseni ukuthi akhave lezi ihloko ezisalile umeya usihloniphile ugijime into efana nerelay umasipala usegijimile wafika la uphela khona amandla khona umasipala wakhipha ama operating license wenza ama permits rank stands rank permits or support letters masiye boarding sibavezelile ukuthi lezo incwadi anikhipheli nanka ama shortfall eninawo kulezo incwadi nisikhipheli nanka ama shortfall sadlula kubona sesifuna ukuyibamba lapha ke kuthiwa kwagazethi bingekho akushiwo kwabhode kufanele uphasisa ama permits ethu alikho njengoba sikhuluma so inhlolova nophenye sesithethe na njengemboni ake siyitholele lapha nakho kuphela unyaka impepho vuma zabantu sifuna ungaphumi ngendlela ake silekelele makubiza ukuthi sithi siphula isigqoko asisho ukuthi sifuna ukukhomba indlela yokubopha kodwa anjani lama option ukuze eminyango ingabambani ngehluthu kusho ukuthi uthikabazela ukube njoba niphakamisile ukuthi ikhona igazethi udaba lukhona ukuthi nayo inenkinga nakho lokho ama permit ikhona inkinga nekhona nebhodi alikho lithi nina abathu kuma kancane abalungise into zabo bese bema kancane ekubopheleni ini ama permit yes lokho kunye ukuthi bengakubophela order of the day nje i-compliance roadworthiness umuntu ophula umthetho wathina siyamgweba thina tuhlokomela noyihlalo azidlali lapho kwi-compliance but uma uhulumeni une shortfall somewhere awukwazi ukungifuna i-rank permit lapha ePinetown rank kuyithina bezivala ama-pothole sathenga itiyela savala i-rank ngoba imoto seyiwashelwa kuma-pothole ngendlela amakhulu ngayo buze ungifuna i-rank stand yini i-rank kanti nihlukanaphi ngoba lento phela lento ngoba ngithi niyahlangana nihlukana kuphi nihlukana kwi-statement nihlukanaphi ngoba umasipala ushilo umasipala ukuthi ozinye umeya ngiyabona wathi ezinye izinto usafuna ukuthi athathe ithimba lakhe nihlukana ekutheni uthi umasipala uzoqhubeka nokubopha nakuba kunama shortfalls ngakhona noma istatement indlela yokubhala istatement no istatement ngicabanga ukuthi emhlanganweni nisuke senitolika into ekade nivumelana ngayo emhlanganweni seniyishiqile lapha statement ifanele ngabe yinto ezalwa umhlangano yes ngiyathanda ukufundiseka mhlambe nami iyangigeja lapho yikho uma ungilalela ngithi uMEC ngokungamcwasi ngokuhlonipha isihlalo sakhe ubengekho kulo mhlangano in his absentia akwazi ukuvela lapha kulesi statement angithi asidlali inqola sakhe imizi anesisho njengoba kunjalo ukuze kulungiswe sithi ngoba bafisa ukumveza asimniki ithuba kusasa asibambele lezi ihloko engazuthi ayiphothulekile sihlangene siyahambisana kodwa ucu ahlangana
Africa my continent uyizwele from the horse's mouth. Asibakhulumeli bayikhulumela injalo into ithi vele sekunamhlanje sengolwesine namhlanje kuyacaca ukuthi imoto azikho mazingekho ke imoto ngeke ngayiveza lento ukuthi mayingekho ilocal ifida yase airport ilocal ifida e long distance akusho ukuthi ma ilocal ifida yase harbor iharbor leya ukuze ikwazi ukuoperate ioperate ngelocal ema truck la long distance as operator through kuba khona kwelocal ngoba abantu abasuke bezosebenza eharbor bahamba ngayo ama local abantu abaya lapha e-airport awukwazi usuka nge-long distance uye e-airport i-long distance mayisuka la zithi ziye eGoli phela ngoba kade iphethe abantu abasuka eMlazi abantu abasuka kwaMasha abantu abasuka kuphi yabona mawufika uqhamuke eGoli uza la iThekwini hub mawufika la i-local ingekho usho ukuthi umnotho umile i-GDP ethwele uzobona kahle uma sekusile uthi ukuthi uzubona ukuthi kanti ama-tax maningi kuneyimoto ezincane ubona kushaya umoya uzuthi hayi kwenzekeni la ama-tax mayengekho isimo kulesi sinazo uzobona u-N3 khona indawo la ku-N3 ngithi khona kwa-350 la kunefindo khona Sherwood ufica kunefindo Spaghetti kunefindo M13 Paradise Way kunefindo Ntshongweni kunefindo phansi Kiriti kunefindo ma-tax mayengekho nofice ngisho lot ifindo uzobe uyihambela nje ukhululekile uzothi awuku umgwaqo usuqediwe cha uzomngakaqedi ukuthi imboni ayikho ezinye ke zezinto ukuthi ngempela befuna sifaka amandla abaphathi bezwe befaka amandla ngoba angiboni angaze ngifaka umbono wami kodwa wami umbono nje ubungasho uthi okay asimbise operation leyama operators permit sidile nezinye izinto sikwazi ukuthi sixoxe indaba yethu imoto isebenza ngoba ezinye zezinto ama-tax la i-local noma ngabe long distance la ngisho kube mina bengabanika u5 months ngithi abalungisa into zabo ngoba vele uzobathola la phela ayishintshe iroute mayisuka eMlazi nje izohamba ngumgwaqo omkhulu mangosuthi idonse njalo izongena uM4 ifike ingene phansi kwebridge vele uzoyilinda la Victoria Embankment eqhamuke north vele isime sodwa noma ungabanika isikhathi esingakanani uthi sothana into zini mangibuya lapha ngizobuya ngizobe sengishanela yonke into ekhona ungabaniki isikhathi ngoba iroute iyodwa hayi ukuthi bazothatha behamba udu akona phela ama-truck lana angaphandle ukuthi bazothatha manje uhamba ne-revenue yala abantu balana mhlambe wami umbono nje uthi uBhobhe bengawubeka bengaba ulo ukuthi noma abanika isikhathi esingakanani kodwa egcineni kosuma usubuza uzobaqoba bala vele number 1 lo number 2 mina omumbono oyimele ngeke ngaba yiphoyisa la eThekwini iminyaka yaba u17 ngisebenza la mhlambe kuyalekelela bekuzolekelela kakhulu i-taxi section ibisetshenzwa i-unit ethile bekuyi-special unit setshenzwa abantu abathize abazi ukuthi kwenzakala ini yabona nje kulesimo lesi bekuzothi makusaxoxwa kanje kutshelwe umuntu oyi1 ukuthi okay ayimi operation bengeke uku-announce announce uba vele setshenzwa umuntu oyi1 manje mase sisebenza sonke si-treata nje isetshenzwa noma bani yenza kube nzima ukushesha uyi-control ngoba khona ngapha eClermont khona ongapha eMlazi khona kanti yayimi usasazi ukuthi kunobaba uSawoni kunobaba uGumede kunobaba uChiliza kunobani abadila nje makuthiwa kunento thina nje sifike ngo96 masifika mawumisa itekisi kunento uqala ufonele taxi section utha uover uthi khona into angayiboni bethi ayiyeke uzozathina abantu abaziye abaspecialize ezinye zezinto mhlawumbe bezosilekelela ukuthi utho ukuthi iphoyisa elidila nama-tax ma kunenkinga ebhodini line-understanding liyazi ukuthi kunenkinga so alizukwazi ukuthi liyo-executa umsebenzi ngendlela le eliyo-executa ngayo ngoba liyazi manje ma zizonke zichithiwe ezinye zezinto mhlawumbe uthi uBhobhe wami nje ngizobeka phezu kwetafula ukuthi mhlawumbe ma ningabuyisa leya ndlela ukuthi i-taxi section injengo-dock unit ama-section lana are-very special adinga abantu aba-train for that kwenza ukuthi singabi nayo le nto le ngoba ma ngisuka nje mina ngiyovala imoto ngale uthi ukuthi kanti imoto ngapha kunenkinga vele ama-permit awakaphumi ine-receipt ithe iphela inyanga bese vele senayo okungitho ukuthi awukwazi kahle mhlawumbe uyiphoyisa uthi uBhobhe wami nje ngawubeka mhlawumbe kwamasipala ukuthi ma ningabuyisa la ma-section la ukuthi kube khona abantu abadila solely namatekisi mhlawumbe le nto ingasilekelela going forward singabi nale nkinga ukuthi kusasa asikwazi ukuya emsebenzini khabazelela lokho lokuvala abantu bathembisana
Angithembisi lutho ngwenya kodwa ke ngicabanga ukuthi igama elikhulu Yes. angizohlonisa ukuthi kufanele sixolise kubagibeli. Yes. Angizohlonisa osomabhizinisi abazozwa lobu buhlungu thina siphila ngabo nsuku zonke. Ngiyafisa ukuthi beqonde lokho ukuthi silungisele ikusasa. Ngithi ke mangiyala abantu abangilandelayo ngeminyaka ngithi imoto njengoba ine spare wheel balekile ukuthi uma ufuna ukushintsha noma mawubona ukuthi ungathi isonto lineyinkinga ngeke kwazi ukushintsha imoto ihamba. Ufuna uyipake uyijeke ushintshe isondo ufake right silo process ukuthi manje imoto siyayipaka siyishintsha isondo sivula izandla sibuza ukhulume nifuna senzeni manje bathi asibuyisele imoto emgaqweni. Mina ngithi kulokho nje ku-illegal ngoba phela sesishilo ukuthi imoto ayinawo ama-permit. Bathi asithi strike isipheli isitshele bani sitshela abantu abanezimoto ezingenazo iy'mpepha-mvume noma siqhathe abantu bemboni sidedele u-15% oney'mpepha-mvume u-75 lo omunye sithi ababulala. Engifisa-ke futhi ukugcina ngalo ngeshwa masikhuluma abantu babuka udlame umqondo ompishana ongafundiseki. Hayi lawo makhehla ayinalelo khono kulo msebenzi ayasenzela ngisho ama-unveiling futhi mhlambe namathunawo kunzima ukuthi uwakhona. Ikhona impucuzeko kuthina ngizothi futhi at the highest level ngoba sino 14 days sizama ukuthola umuntu nje wakahulumeni esizokhuluma naye. So ungasitolika ngalo ndlela la ukhona kodwa usuku nosuku isonto nesonto so improve ukuthi kodwa somabhizinisi lokho ngeke kuyeke futhi so improve ukuthi umphakathi siyawuthanda futhi so improve njengoba siveze kulomhlangano ukuthi sifuna indlela yokucomplya siyayicela asicela ukuthi sicela ukusizwa ngosasa no asicela funa indlela yokucomplya nje lapha kunenkinga ema-office kade sivumelana asinadlame nje elithinta umuntu ohamba ne-avansa maye neqiniso fanele ngabe ethi hayi bake bafika labo baba bathi sicela ungabathatheli ngala abantu niyobalinda le maye neqiniso asinadlame nje lokuthi kusasa ekseni ababe nankinga noma sesiyabazonda cha nabo badinga imali njengathi basuke bengeke bethathe ivalo zedrinki makukhokhwa kodwa sithi akuhleleke asazi phela ukuthi njengoba nathi sanikwa ama-rank kwakuthiwa wethu asilayishe khona phela la kurenka khona amabhasi sazi ukuthi kulayisha amabhasi khona kwase kufika abantu bazolayisha la esanikwa khona futhi uhulumeni wathula futhi wababuka uma kuneyinxushunxushu uhulumeni ufuna ukubamba thina ngezandla thina esiney'mpepha-mvume thina esinanama-receipt sithi kabangaphuci isinkwa kodwa phela uhulumeni awusilamule ngemithetho awakho imithetho uhulumeni ukuthi usihlukanisa kanjani ngoba kuthina la njengoba sihleli ongakaze awugibela u-Uber kunamanga kulabo ehlalo engihleli nabo la ongenaso isihlobo esirequestayo futhi akuyena owalana the service is there kodwa kune-disorder kwi-service and sincenga uhulumeni ukuthi silungiseleni phela kunokuthi siyilamule thina emnyango ojahe-ke i-social media wazi ukuthi thina sifuna ukuhlukumeza ama-Uber sifuna ukuba physically kusuke kudlule kodwa ey'ngxoxweni ngoba asifanani njengoba nje uyintatheli wenza lo msebenzi anifanani ikhona intatheli enenhlamba ikhona intatheli ehamba ama-hearing ikhona intatheli esiyaxoshwa ka-IOL thina njengabantu bamatekisi siboshwa kulela bhande nje ekhoneni nje sibekwe kabi sithuke okuhle nje okwenziwa umuntu wetekisi hayi akuveli ndawo so sithi lo mkhankaso okuyiklina asocela umuntu asenze sizozenzela thina manje
samba ngepeni sithi emgaqweni kugcwele imoto ezi-illegal sithi ziyaboshwa. The question mark asivuse kusasa sivusa kanjani imoto ezi-illegal ezisa-applyile ezingakwazi ukunikwa impepho mvu azime unless uhulumeni mawuthi kunento ekuthiwa i-grace period kunento ekuthiwa ayisiniki extension besifuna ilanguage enjalo thina hayi forever ukuthi nje there is a crisis sicabanga ukuthi akube inyanga eyodwa ukuthi ke sithi nje uklina lento yama permit sizocela nabanye oza kwethu bethi ukubheka la eThekwini ebhodini ekunyuswe izinga lokuprocessa ama permit kodwa 1 November 1 December kube sesiqedile ukuxoxa indaba ama permit umuntu ongacomply siqondana naye ngqo besibheka thina ama solutions anja sifuna ukucomplya abagibeli basibalekela akafike emsebenzini uyi-victim yokuboshwa ufika late emsebenzini abe ne-warning eyesithathu kungcono lokho kwethu manje simemezelile asizunywanga iphoyisa tshela umphathi wakho tshela la usebenza khona ukuthi ngathi soba nezinkinga izinsuku ezimbili akufani nje nokuvalwa endleleni nje alalela umgibeli azaphendule engahlangene athawu ngoba le moto inayo nje ipermit lithi iphoyisa athula wena ukhuluma no driver zinazi imoto eziphawundiwe zase Claremont ngoba iClaremont as a first association or victim uday 3 wona basebenzile kodwa kunezimoto ekwakuthiwa nje unepermit awunayo uClaremont wena ngena la kule process sokhuluma phambili so asili ngwenya asinawo amandla okulwa nohulumeni wethu kodwa sesifuna iway forward kuhulumeni ngiyacabanga ukuthi uMEC uma kuphuma ilanga fanele athathe leli thuba elifanele yena abe nengoyazane nathi simephe iway forward ngikhula ngisafunda baba mina ungifundise ngemali yekhumbi ngike ngizwe nje kuthiwa hayi wathi ikhumba ngiyazi kahle angizogxila ke lapho kodwa oMEC baphambilini bebezakhe inhlelo bekhulume ngama moratorium aleso sikhathi nje kuthiwa lokho nalokho akuzokwenzeka bethola legal advice silandele lapho kudume kuthiwa hayi ngoba akuliwa la ngeke ienforceelwe into ethizeni kodwa manalwa sobuya so enforceelwe bese futhi kunqamuke kuthiwa hayi uphelile lo 3 months manje sesibuyela kumthetho ngokwezimo umthetho besiqonda ukuthi wakhela ukuthi sikwazi ukulamuleka sikwazi ukuthi kube neorder njoba kune robot ugreen uorange ured kunenhlobo wona umthetho loyo ukuthi imaphela kudlula omunye caution sesovulela abanye nalento esikhuluma nga it's the very same thing ngenxa ukuthi kuduma ukuthi abantu bamatekisi bathanda udlame abafundile baphucuzekile bakhuluma kabi umthetho ngathi thina sikwazi ukubona siprovile ke today there's a problem umthetho ukokayi abanye can load without operating licenses abanye abakwazi ukuthola ama permit baboshelwa wona emnyango so into nje esibeke obala kodwa ama solutions ukuthi kusasa ekseni sokwenze njani okulela suku ngibona ongazuthi abhajwe kumthombeni uMEC waka transport manje igama liyezwakala Mthombeni vela Mthombeni Serious in Blue vela lokhuzwa nayi inkulumo nanti igama washo njalo the late baba uMtshali wathi nanti igama lithi vela Mthombeni sikwazi ukubona ukuthi ke mhlambe lolu hlelo lungasibeka kuphi sivala ngokuthi ke eminye imihlangano engajwayelekile le oqala kwenye indawo bese uphela kwenye indawo oqala ku physical meeting bese uphela seku cellphone cisha nje cellphone banking uqale eCentral eThekwini City Hall usuzophela
abanye basekhona eCentral sibashiye lapha City Hall, abanye sebeze ngapha eRadisson Blue. Yini ngoba ninamandla okuthenga nifuna ukuhlala kuma couch lapha City Hall awekho ama couch? Yini nithini nizohlala eRadisson Blue? No, City Hall sithena uhulumeni asunike nje ithuba elifanele ukuthi ubuye nezisombululo bazosibiza bese sibopha inkulumo baveza ngokuhamba kwesikhathi ukuthi cha asingabe sayiqedela eCity Hall sizoyibopha emoyeni. Sakuvuma ke nalokho ngoba phela abaphathi bedolobha abaphathi bethu thina simandla lapha ekuthutheni umphakathi phela sabanika ke lo ndawo ngoba nesigcawu somhlangano bekuvele kuse City Hall. So ngithi nje angiphezi ukuxolisa kubagibeli kodwa ngokuhamba kwesikhathi ibona bazobona ukuthi umthetho wethu besiphokophele kephi. Africa My Continent, Africa My Home, sibe nenhlanhla ke thina singabokuqala sake sathi asiyiphiki silanda bukhoma abanikazi bemboni ohlalo befika nje kade bekhethwa nansi ingqinamba iseyithebeni ukuthi ke sondela Mthombeni vela lokhuza vela fema vela bhuti omdala ngoba sifuna ubhuti omdala manje ube uyena ozokhomba indlela olokhuza belandele ngemuva mhlambe lokho kwasilekelela kakhulu. I thank you Africa My Continent. So lokhu nje sinipha njalo ukuthi ke seluku phudaba namhlanje bavele sekusile. So lokhu sihamba nalo nje makhona nihlangana khona sizoba khona futhi eduze solalela simnikeze umuntu. I thank you.